kulokula kulona uphile uphusha uphela pastor lo uyechaza amaphupho kodwa balelo fanele ukuthi ke lena business obuyimember noma yanikela kwi-channel kuphela so 9 to 5 kuphela from Monday to Friday kuphela Sunday angifonile ungangi-WhatsApp-ile sibheka la zakhona nqumalo sawubona mkhulu ngicela ukuza ukuba-ke uchitheka amafutha ayongena asuke ekhishini aggeleza ayongena ikameleni kamuntu omsebenzelayo uPaul so inamafutha oil cooking oil yachitheka they're going with spilling oil yeah so ngokujwayeleke uma uphupha amafutha uPaul uma echitheka lokhu kusho ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa imali noma ke uzomosha imali yakho ngenxa yobudedengu. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha amafutha uPaul uma echitheka lokhu kusho ukuthi kungenzeka uzophunyukwa yithuba noma uzophelwa umsebenzi okanye ke kuzofekela umklamo okade ukufakela inzuzo ngenxa yobudedengu noma ngenxa yamawala yabo. Number 3 kuyenzeka umphupha amafutha kuba uPaul uma echitheka kusho ukuthi kungenzeka uzozibangela izinkulumo noma uzozibangela ukukhuluma nekanye nenkinga ngenxa yobudedengu bakho kusho ukuthi kungenzeka ikhonto ozoyenza lokho uzokwenza inkulumo engafanele noma uzokwenza into engafanele ebesikubangela ukukhuluma ekufaka enkingeni ezingagcina zenza ukuthi uphelelwe umsebenzi noma umsebenzi okuphazamiseke yabona. So ngicela amafutha siyabona.